Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the World Cup qualifier. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by Umthembu. Yebo Thibo. Ukalangani Phuthi? Thibo. Amabhakaniya Thibo. Yeah. Thibo. Sine problem entsha. Yiphi? Asiqale la. Yeah. Ola mthuthu njoba sidroyile. Banenkinga. Yeah. Banenkinga ola mthuthu. We try our best. Yeah. But you know the landing it was not our side. Kulumisindo Phuthi. Yebo ke. Inhlanhla ingekho kuthina. Nazo. Sizoyithi Rwanda. Yini Rwanda noma yini le? Yeah. Rwanda sizoyithi. Yeah. Kodwa dlalanga kathi Thibo. Yeah. Angibambe lapha. Yeah, the man of the match ubani? Ozanya. CLP. The man of the match ubani? The man of the match ubani? Abonanga nithi Thibo. Nix. Abonanga nithi bathi umbule udlalile. Thank you Phuthi. Asibonga.